Hayi ngempela hayi ngihleka kancane ngithi hayi ake ngiyithathe lento ngoba ngibona ukuthi sebekubonile ukhasi bangavele bangisemntwini nje obhedayo. Ngiyithathe ngiyibeke. Hawu, uthe ngazalele ngithi ngisalele hayibo. Ngithi ngele sungela kunento engithintayo nje. Hayibo ngengixoxa ukuthi yini manje. Hayi ngeke ngithule nje ngithule ngithinte lento ingene iphume. Hayi. Uma ngithi ekuseni masekusile bese ngithi ngiyalaphana yibonga. Ngibona into enkulu nje. Ngibuka lento le ngithi hayibo. Imali sigcwele phansi. Hayibo usigcwele imali phansi sibo. Futhi yona lento bekhuluma ngayo abantu. Simina yibo. Hayi ngiyithathe lento le ngithathe mase kufike kutheni. Kade wangitshela wathi into imali engizoyithola lapha la ngenze shothi ngithatha u-half menguthola ngulahle emfundeni. Oh yeah. Futhi indlela yasho ukuthi ke nami futhi engithi mhlawumbe esizakala ngayo phakathi kwami mina naye. Ukuthi ngiphinde ngithole enye le mali. Hayi mase kusela ukuthi hayi mase lengane enginayo mase ingane yami ngeke ukwazi ukuthi kuhlale ngane ngiyimele ngoba ngoba mama sithi senginawo angithathe lengane ngiyise boarding school. Uze ngikhona ukuthi lento ngikwazi ukuyimela ngingedwa. Oh word yes. Ngedwa. Hayi ngenze lento ke ifike lento ifike ngenze mase ukuthi thatha imali sengikwazi ukuthenga phela nemoto sengimpilo isi-right nje. Yeah. Qhubeka ifike lento lena ingene bese ngibona ukuthi lento isicala ukungihlula phela manje ngithi yabo bese sengithole nomathandana ke futhi. Oh. Hayi ngithole nomathandana ngavele ngayona ke. Nina bakashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva nina bendlondle noPhaphekhanti ehlana sezantsi kuyifundazwe zonke ikhona eNingizimu Afrika sibingelele nganza kwethu igama lami Kingsicaka malapha kaLuqa impande zama-Afrika igama lohlelo lena ke iBlack Live TV asingena ke odabeni lethu namhlanje sizwe ukuthi asihambele uzoxoxa ngani la kuyimpande zama-Afrika sabona ma ninjani Siyaphila mina hayi sikhona nakho kuyisipondi sakho anti kuyabaleka buyisela zongazwakala mabona kude nakho ke nakho asiqale nje sizwe mhlawumbe from eqaleni udaba lakho uze kufike ekugcineni. Okay ke ngiqale nale gama lami nguAmanda ngwangubane ngisuka eNewlands ngokufunda for Hillview ngawuqeda eBarracuda ngawuqeda eBarracuda inkinga yami sekutheni ngaqala kanjani sekutheni nje ngokuhlala ngihlala abazali bami bengiphila impilo emnandi webhuti engangacabanga uzelanga engishilo Ntofontofo hayibo ahlala kahle nje futhi ukuhlala ekuthele nje ukuthi nabanye ngangize ngibabukele phansi ngibona ngingcono kunabo theme sekusuka ngamafupho ophakeme ngangiphakanga umuntu ophakeme nje angibeke kanjalo okay uma ngiphakeme ngize ngimithi abazi abantu abaphakeme bamithisa abawubaba bokudlala bavele baphike ngisho ingane hayibo okay theme sephikile ingane ake abazali baqhubeka abanami nami still phama wangaphela aphila nje kamnandi kwase first chance ukuthi abazali bayakushiya emhlabeni sekufanele ngiqhubeke ke phela nami ke ngibe kulesigaba bengitshela ukuthi ngikusona sure kwasho khona ukuthi abazali abasekho bese basekho abazali sekufuneke ngibone ukuthi ngikanjani ngotohoza bhala lezi tethiwa zabhala lokunjalo lokufuna umsebenzi ngale nhlahla ngathola umsebenzi e-restaurant ngokuthola umsebenzi e-restaurant umsebenzi ngakhona ukuthi nje ubona ungakazi uphile ngaphansi kokusebenza ubona abantu bayakubhulisha futhi usujela uba nemali esheshayo usujela uba nemali esheshayo nenyanga yini usujela ukuthi futhi uyikhiphe nje labangani bakho nje bebethi nje 1 uthi 2 sure yabo wena uyaphala mina nje futhi engiphathayo nje futhi bayazi nje ukuthi sami ngiphethe nje hawu wamanda ukiti ihamba kahle okay ngeke nje kuphinde ngihambe ngiwenze i-CV ngofuna umsebenzi wasehotela ke lakhona ehotela ke futhi ngithi ngiyasebenza ngize ngigcine futhi ngasenza khona ngibekezele hayi ngibona ukuthi hayi ukubezela kwami engeke ngigcine futhi sengithiwa labo ngithi awuthi ngibe ney'nsobonsobo zami kuze ukiti imali ngibe lula nje phakathi kwey'nyanga hayi ngibona ukuthi hayi khona ngeke ngithanda ukwehla nje ngokwezinga abantu abanganomseka ukuthi hayi bogugu kanti azikho nezimali ebezikhona akaphethe lutho lo angiphethe lutho nje yeah hayi ngisukubezela nale midlalo engidlalayo abafana ke nami ngithi phela ngibadobela imali hayi ngibona ukuthi hayi
nangasekhaya nje nobumnandi bami ngasekhaya abusekho. Eish. Esingathi once wacabanga ngathi yabo into ezongisiza la angabe ngiyoyiqala impilo entsha. Mhlawumbe ngicala impilo entsha yonke into izohamba kahle bese ngihamba uqala impilo entsha ngiyafika lala ngiyakhona edrobheni angazi muntu mengibona ukuthi ngizoyiqala ngiyithini lento. Lokuganga ngiqala ukuganga-ke phela manje mase ngiqala ukuganga funa imali umashonisa bamanga yabona izinto zobugebengu ezenzeka seyigcwele njengoba seyigcwele nje hayi ngibona ukuthi hayi ngizwa ngandlebenye umuntu mase ngitshela ukuthi hayi bo kunezinto eseyitholakalayo la ezokwenza ukuthi ube right. Ngizawutshela yini hayi angiseke umakhondla wakhona-ke mengifika kulo makhondla le enyanga enkulu-ke edumile-ke izake sisi ngiyakuzwa uyakhala ngizokusiza. Ngithi ngempela uzongisiza ngithi nje angifuni ukukutheni nje ngifuna nje ukuthi ngibe kule mpilo ebengiyiphila hayi noma ingankulanga kangaka kodwa ngithi ngifuna ukuba nje kule nto bengazi ukuthi ngibe ngiyiyona. Yeah. Hayi sizongisiza athi-ke engizokusiza ngako ukuthi ngenze kanjena-ke wena ngizokwenza into engikwenza ngayo wangipha enye into nje esangiyisebenzise mengisekhaya wangigenza wangicabanga mase ngifike ekhaya-ke angike into eyiukuhamba nje. Athi mewukhamba sangifike ngiyibeke endaweni engayisebenzisi engazi ukuthi uba khona yona yodwa. Yeah. Mekukhona yona yodwa lento le ngibuza ukuthi yona nto ezongenza ngibe right le. Athi lo baba hayi and noma ngikutshela nje mina nje ngoba nabantu bekuyalele mina ndingoba bayazi ukuthi izinto zenzeka. Kunzima vele. Hayi ngangempela hayi ngihleka kancane ngithi hayi ake ngiyithathe lento ngoba ngibona ukuthi sebekubonile ukhasi bengavele bangisemntwini nje obhedayo. Ngiyithathe ngiyibeke hawu uthe ngazalele ngithi ngisalele hayibo ngithi ngele sungela kunento engithintayo nje hayibo mengixoxa ukuthi yini manje ngizaye ngithule nje ngithule ngithinte lento ingene iphume hayi uma ngithi ekuseni mesekusile bese ngithi ngiyalapha hayibo ngibona into enkulu nje ngibuka lento le ngithi hayibo imali sigcwele phansi. Hayi musigcwele imali phansi sibo. Futhi yona lento bekhuluma ngayo abantu. Simina yibo. Hayi ngiyithathe lento ngiyithathe mase kufike kuthena. Kade wangitshela wathi into imali engizoyithola lapha la ngenze ngithatha u-half menguthola ngulahle emfuleni. Oh yeah. Futhi indlela yashuthi-ke nami futhi engithi mhlawumbe esizakala ngayo phakathi kwami mina naye. Ukuthi ngiphinde ngithole enye le mali. Hayi mase kusela ukuthi hayi mase lengane enginayo mase ingane yami ngeke ngikwazi ukuthi ngihlale ngane ngiyimele ngoba ngoba mama sithi senginawo angithathe lengane ngiyise boarding school ukuze ngikhona ukuthi lento ngikwazi ukuyimela ngingedwa. Oh yes. Hayi ngenze lento ke ifike lento ifike ngenze mase ukuthi thatha imali sengikwazi ukuthenga phela nemoto sengimpilo isi-right nje. Yeah. Qhubeka ifike lento lena ingene bese ngibona ukuthi lento isicala ukungihlula phela manje yabo bese sengithole nomathandana-ke futhi. Oh. Hayi ngithole umathandana ngavele ngayona-ke. Hawu nani iyona kanjani-ke lapho-ke angithi usengale ubaba lomkhulu. Okay. Uma engale ubaba omkhulu umuntu wami phela ngihleli naye-ke kusho ukuthi nganganolwazi lendoda ukuthi noma ngabe ngivumelene naloya muntu kodwa la kufuneke ngasuke sengiphula isithembiso ngoba phela lo kufuneka ngimchaze ukuthi lento lokhu ifohloza la yini. Oh. Akazi. Ish. Ngicabanga kwase ngibona ukuthi sithi senginalo muntu lo eyimalini izinto ayisahambi kahle sengithi noma ngifika ngale avela athula ngibuza. Eish. Kwenzakalani? Cabanga thule yazi ngeke ngithule ukuthi nona nale mali le ngokuqhamuka kwayo siqhamuka kancane nje. Yini into engenzile abuze futhi lapho wena Amanda unenkinga yini ngakubona ngazi ukuthi nasemzimbeni impela usuyaphela kwenzakalani nemali ayisangeni phela manje nginengane public school. Sure. Imali ngale lapho kufuneka ikhokhelwe kanti phela manje angisakwazi ukwenza kahle nawe nomjolo usungibambile Ukubambe enqinga mawashini. Usubambile umngi bese kuphela ukuthi sefunenge manje lo ngoba vele ngasangisize ngalutho nemali siphelile bese ngiyamfonela-ke lo muntu engayekela ngathi webhuti nginenkinga la. Lento sasivumile ngayo senzike bese angibuza ukuthi imali le eyokugcina wayenze njani ngithi mina ngayisebenzisa ukuthi hawu ngakutshela nje ngathi boyifaka lapho la wangayifaka wena wawulindeleni. Bese ngithi mina no shuthi phela mina ngase ngithi mhlawumbe uyifake engane mhlawumbe ngokungona kuphela ngazi ukuthi into kumele ngiyenze njalo. Ngoba sekuthela ukuthi angisakwazi ukukhokha phela manje.
sekufuneke nayo ke lento lena futhi igcina isime kanjalo. Angisazi ukuthi ngizokwenza njani. Ingane iduvile le. Izinto egcekeni imile. Iqiniso nani nomuntu engizwana naye lana usengimele manje ufuna iqiniso. Sengiyinhlekisa nje ngisho emphakathini. Ukuthi hawu amandla kanti kwase ngasenzeki lutho nje manje kwenzakalani. Wavithika nje. Ngase ngavithika manje sengiyinto nje nami esihamba impampa imoto ngala ziyashayisa. Uyabona nje so manje ngifuna usizo sengihambe sengiphele ngiyona imali ngihambe ngiyantanta. Lebi sikho lokugcina ke yiyo lesingasiko selokho ngiyantanta ke manje ngathi sekuze waphela yona. So angene ngapha. Mana ke uma ubuyela kulo baba umchazela ukuthi kwenzakalani. Uthi yini ucomplain la ukuthi ufaka imali emanzini okunye yini ayikho indlela ukuthi mhlawumbe ayivuselele lento. Le phela wathi phela ufune ngizame ke uma ngingakwazi ukuthi imali ngoyifaka emanzini angizame imali engaphi la ngikwazi ukuyikhokha kungenani ngihambe ngiyinike yena ukuze akwazi ukuthi angilungiselele. Kwalapho ke mase ngalungiselela ngizame ngacala sengizama nami ngeyami impilo omzimba wami ukuthi phela ngizama ukuthi ngikhokhele imali hayi akwenzeki lutho bandla. Akwenza ukuthi sengathi ngumantanta nendisho nje sengihambe ngigwaqeni nje sengiyinto enhlekisa emphakathini. Kodwa ngokwakho wena mawusho uthi inyanga yakwenza iqiniso into yakunika yona yasebenza. Yasebenza ngiyafuna uqama. Inkinga wena. Mina futhi sengaphula isithembiso. Okay. Ngoba mina nje imali uyifakile uthi ufaka phela mhlawumbe leso sambe esikhulu. Anginazi imali nami ngeke ngabona impela ngaze ngathi angishitrank. Uthi yabo i-truck le case lelo flash khona imali. Ngafaka khona sengifake khona phakathi. Hayi ngayibona ngawona lo hafu ngahambisa wona kanti mhlawumbe sekuphelile. Le mali zeni lezi ayifakwa amabheke ngoba wonke umuntu ofika la uthi ngangiyibeke esikhwameni ngangiyibeke etrunk ayifakwa kuba nani mayifakwa. Inkinga phela umuntu uyafaka ibheke uzosebenza. Oh, okay. Ngoba phela cha phela ibheke bakulandelela phela ukuthi le imali ube nemali engaka uyithatha lapha sekuduma ama-fraud ziningi izinto esezenzakalayo. So manje angiboni ukuthi kulula ukuthi uyifake ebheke phela wagcina phela nawe usubophe usungena ejele. So kona yonke le story lesi njengoba uyasho ukuthi wayekhuliselwa abazali babeyimele kahle bekunaka bekwenza yonke ngamanye amazwi ne-pressure yokuthi ugcine ungena kulento yangena emva kokuthi abazali sebengasekho awusakwazi ukuma. Kwabazali nje kwahamba nje futhi ngathi ukuthi abazali bona bangona. Yabona vele yibona ngaba ukuthi nje kushona abazali wagcina ukuthi sengibe lo pressure nanokuthi futhi labangani bami impela mina ngibona abangani bami hayibo impilo bengiphila bangabonke baphumelele mina. Kanti futhi mina ngangaphezulu kwabo yabo. Wawungasavuma ukuba ngaphansi. Angizivumelelanga nje isimo. Angivumanga ukuthi abazali ngiyakuzonda ukuhluleka. Angivumelanga nje kube sehluleki. Okay. Kwaqendaba sekunje so ngakho njengamanje nje njengoba ngila ngizofuna usizo lokuthi ngicalise ngoba ngeke ngize kuthiwa impela kwekusizwane la Black Life. Njengamanje ufuna ukwenza njani ukususa lesithwalo? Ngifuna nje ukuthi ngigezeke qala impilo yami kabusha. Ngoba le ngibothi le ndime bengithathile ingidlulile. Okay. So ngezinye indlela wena ufuna uqondisa wena ukuthi kukhanya yonke into ibe right. Ngifuna kukhanye nje. Noma ubani ongakusiza. Noma ubani ongangisiza akwazi ukungisiza mengigeza ngendlela eqondile ngoba ngile wabanye bethi bayakwenza lokho ufana. Ingakho ke ngila. Alright ingenza ukuthi mhlawumbe niyabamba niyakuthola ukuthi usisuze ngani into akhuluma ngayo niyicacepha uthi wayekhuliselwa abazali babemtotosa bemphathisa kweqanda yonke into babemenzela nengane ayizalayo angamazi ke nokuba kwakhe uyondliwa abazali bakhe kangakuthi ke kwaze kwafika ekuthenini naye aze agcine mabeshona decide no ngiyothwala ngoba angikwazi ukudropa ngibuyele phansi ngibe sethi niye wabuyela ke wayothwala lokho ukuthwala ke athi kwaqale kwamhambela kahle inyanga yamnika into esebenzayo ingcapha yaba kuyena ukuthi akenzanga ngendlela okufanele enze ngayo kwagcina konakala izinto njengamanje uthi umuntu engasithebeni yonke into yakhe ayiqondi umuntu nje phaqa akukho lutho oqondayo ufuna ukususa lento eyisinyama esemzimbeni wakho uzaphinda kuphila impilo enormal njengawonke umuntu angazi ukuthi maniphawula nithini abantu ke baye benza enye into ke mase bephawula la bayibiza ngenyanga engasiza abantu bedlala ngabantu kusasa mase kunenkinga nigijime niye komntakabani uthi sicha kwasilandela umuntu angilanda umuntu engikushoyo ukuthi uma uyazi into
siza ongamsiza asizakale. Futhi-ke ngebhadi asikwazi ukusherisha nenamba yomuntu ngesizathu sokuthi-ke sebegange kakhulu abantu endaweni beganga ngabantu. Okwethu ukwenza lokho esikwenza sizoyigaxa siyilethe so that nawe uzofunda ukuthi bekasela lokho nakho usebenzise onakho ukwazi ukuthi kusasa ukuze ukwazi ukuba ngcono. Ufuna uqale namhlanje ungaqali kusasa kuzoqonda. Igama lami King Sicako ngaluqa sala kahle kwempande zama-Afrika.